Ewu, sithandwa sami Thembeka. Eyi, ngiyabonga ukuthi uthembeke. Uvume phela ukuthi sihlangane la. Hayi. Mbali yami kodwa. Yeah, make me blush. Ngangingaliqamba mama wenze ngiyakuthanda. Anyway, yes, bekufika uma wakho laphana uzoboleka u-R20 sithandwa sami. Ungixolele yazi. Kodwa ngisana senginika u-R10 baby. Yo. And bengeve dabukisa. Yo. Yonke impilo yakhe ayibopheke lo mfana. Ngithi yonke into yakhe ingalungi. Bopheke yonke impilo yakhe, yonke into yakhe ibopheke ingaqaqeki. Ngithi ngale mali yonke ayiphuza, ayiphuze etshwani iphele etshwaleni. Iphele etshwani imali yakhe. Yonke into yakhe ibopheke. Bopheke yonke into yakhe. Angalungelwa yilutho. Vale yonke into yakhe, bopheke yonke into yakhe. Angalungelwa yilutho. Le mali yakhe iphele otshwaleni la nayo. Iphele etshwaleni yonke imali yakhe. Hawu ma wenzani? Hayi ungambuzi indaba zabantu abadala. Yini lo iphethe lapha? Hayi. Hayi. Anyways, iphi charger yami? Ilapha ejokweni. Okay. Ngikujongile. Hey. Hayi yazi nomntwana. Uyayithanda. Hayi. Yazi kube buwazi ubungeke uzumnike. Hayi bo. Ngobani manje? Hayi no, ukuthi imali iyaxabanisa yabo, so nokuthi kuma imali akayibuyisi, zonke nje lezo zinto. Ish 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 ish. Yazi nje babe, ukuba uwazi uma bukeka umnike leya mali. Ah, sami sami ngoba sengishilo ukuthi khululeka. Akuyona imali engakanani yabo. Yeah. Okay, so anyways, yazi babe, cisho ngafa inkumbulo. Bengikukhumbulile, cisho ngafa. Yazi ukhunjulwa yimina sithando sami. Really? Hawu. Ungabuza kanjani into enjalo? Kufanele ukuthi ubuza u-1 plus 1. Uyazi ukuthi ngalesikhathi ngishela ngangikufuna kanjani? Ngilokhu nje ngibuyile kuwena ngizama ukukhombisa ukuthi ngiyakuthanda. Yeah, ne. That is why nami ngavuma because. Sithando sami, ngeke ufe ngakakuloboli. Uyazi nje mina ngawe ngiyayifela. Wena uma uyasisholo nje, yazi ukuba uyazi ukuthi ngikukhumbule kanjani. Khululeka sithando sami, sengikhona. Uyilento ephezulu ekhekheni. Ungeke ufe Yazi ngakuloboli. wena nalama jokes wakho. Ah. Ngakuthanda. Thandwa yimi sithando sami. Yeah. Yo, sithando sami, ngiyaxolisa ukuthi njalo uma kufanele sibonane kuba ney'nkinga yabo. Ukuthi manje akafuni ukungidedela, ulokhu ethi uma ngilokhu ngizwana nabantu balana bazongifundisa ukuthi ngilokhu ngihamba lamasonto abo. I don't know why lizonda kangaka isonto futhi yazi. Eyi, insambatheka ke phela le sithando sami. Yeah, ne. It's awkward. But sithando sami ngiyabonga ukuthi ugcine ufile uzongibona neqiniso lakho nje sithando sami. Ngiyohlezi ngikuthanda and uyohlezi unendawo yakho la enhliziyweni yami, okay? Hayibo. Hayi ngiyalingwa phela ushidike lo. Thembeka. Liyakholwa leli. Hayi ngeke phela, ngeke awuthi. Thembeka. Usuyajola? Cha, usuyajola, musu lokhu ungibhekela ubuso kanje. Usuyajola? Indaba fanele ngichazele wena. Wena ujolini. Kumele uze ukhuluma nami kanjalo? Uzimisele ngokuqeda isikole njengoba usakhuluma nami kanjalo? Usuyajola nizojola namakholwa futhi. Thembeka, usuyajola? Cha, musu lokhu ubuka iy'ntaba la ngikhuluma nawe, usuyajola? Uzojola namathi uthini? Umama uyazi. Indaba fanele ngichazele wena. Ukhuluma nami kanjalo? Oh, usuyibona usuyintombi manje. Usuyibona usuyintombi wena. Usukwazi ukungiphendula manje. Umama uyazi ukuthi wena usuwenza nje. He? Ngikhuluma nawe wathula nje manje. Abafu. Ngijabula mfowethu. Uzongimela wena, uzongimela ngokukhuluma nawe. Esontweni nje bayazi ukuthi ukephi esontweni. Awume kancane wena. Yini inkinga yakho wena? Usuyajola wena? Yo, awufana nami phansi bandla. Eyi, umuntu angiyakwazi nje ukuthi enze into yakhe ngephisi. Uyazi uma wena ukuthi ula? Uma wami noma uma wakho? Oh, usuzongiphendula kanjalo wena. Usuthatha leyo nto wena ukuthi akuyena uma lo. Kodwa ngithi uyazi ukuthi mina nawe sizalwa ubaba oyedwa. Kodwa njabulo mfowethu. Uzongimela wena. Uzongimela wena. Bayazi kwesontweni ukuthi wena uyajola wena ngoba ngazi indaba zojesu la kuwena. Awume kancane wena. Yini inkinga yakho? Futhi ngiyaxolisa ukuthi hawu kodwa nami ngikude nje nawe uvele waqhamuka nje esithubeni nabengingazi phela ukuthi uzoqhamuka ngiyaxolisa. Cela ukuthi ungatsheli umuntu. Wena ekhaya manje futhi. Hayi musi lokhu ngibuka ekhaya wena. Ye wena wabuka usisi wami kanje wena. Wena yini inkinga yakho vele wena? Mfowethu. Uyazazi into oyifaka kuyona? Uyazi ukuthi uyifaka kuyini wena? Ubhizi ubukana nosisi wami, uyazi ukuthi uyifaka kuyini? Bafo. Uqonda ukuthini ngale? Bafo. Usisi wami. Nje ngiyamthanda. Uyazi. Jabula mfowethu usisi wakho nami ngiyamthanda bafo. Nakho uyathanda uyamthanda. Bafo uyazi ngiyakuhlonipha mfowethu. Uyazi angithi ngiyakuhlonipha mfowethu. Usisi wakho ngiyamthanda mina mfowethu. Wena uyazi ukuthi uyifaka kuyini kuqala. Uqonda ukuthini manje bafo? Ubhizi uthi uyathanda uyathanda. Uyakwazi uma wena ingane wena. Bafo. Wazi ukuthi uma walengane Lalela mfowethu. Anzalo umama oyedwa. Usisi wami ukuthi azizale umama oyedwa akusho ukuthi mhlawumbe wena sekumele ungenelele kulezi zifo. Ungeni wena kulezi zifo. Ngizama ukuzoqwashisa wena. Lo mama akakufuni kabi okokuqala uyezwa. Kanjani bafo? Angikaze ngimenze lutho nje lwa mama mina. Wena uzohamba emhlabeni wena umazi. Oh. Wena Ngiyasho man, uma ngimbingelela uyathula uvela nxaphe sometimes. Uyakwazi kalokhu ukuthi kusuke lapho. Lalela into engizokutshela yona iyodwa. Usisi wami lo and angikwazi ukuthi ngingalala naye or ngimbambe ukuthi ajole nobani nobani ngoba wena ngiyakwazi. Angifuni uhambe nento engekho emhlabeni. Akalungile loya mama uzohamba emhlabeni uzobona kanje. Vele lento uzoyithatha engathi wena ngiyona usisi wami. Oh. Ngiyasho umpofu yena emnyama. Lalela. Usuyabheda-ke manje lento okhuluma ngayo ayihlangene kwana lento. Wena ngizama ukuqwashisa la. Ubani angifuni uma wale ngane uyayithanda le ngane uyezwa. And akafuni wena vele akakufuni-ke ke wena lezi zinto zakho zamasonto uzokuthakatha udala. Hey wena uzolokhu ubheda la uzohamba emhlabeni ngiyakutshela. Usisi wami lo ngiyamthanda mfethu. And lento engizoyikhuluma kuwena manje ingoba ngiyakuqwashisa mfethu ngoba ekugcineni ngeke ngikwazi ukuthi ngilale nosisi wami yabo leyo nto. Ekugcineni vele uzoyithola indoda noma inini. Inkinga manje ngigcwele ngawe ngobani umakhelwane. Hey, lo mama lo mama wakhe lo akalungile lo mama bu. Kwamina ngike ngiphaphame lapha yana kugijima amaphela yizini lezi zilwane engingazazi nami ompundulu yini zonke lezi zinto lezi. Uyakhwifa ngalalo mama lo ebusuku obani abangaphumeleli umthakathi omdala lo wayana. Hayibo njalo. And mase ngiyithola lento ngizwile futhi ukuthi wadingiswa nalesuka khona. Wena uzozifaka kuleyo nto. Ngoba nje ngazi ukuthi mina nisuka nonke le kwamhlabeni. Hayi bo akuyena uma wami lo wayana usuyazi nje leyo nto. Lo muntu lo mubi kakhulu lo muntu ndoda. Uzohamba emhlabeni. And angifuni kube ngathi manje na ngilokho ngicabana nawe ngathi ngikulwisa indaba kasisi mfethu usisi mfethu ngidinga nami ngidinga iy'nkomo ekugcineni ukuthi phela mama sengilwisa wonke amadoda ngingiyithole iy'nkomo inkinga manje eyi iloya mama and wena-ke akakufuni-ke le nto yakho yokuhamba amasonto uyazi phela leza zinto lezi zo mama abantu uma beyiganga amfuni umuntu okholwayo uyabaphazamisa wena-ke futhi hey wena hey ngike ngimuzwe lo mama lona ekhuluma indaba enkulu kabi ebusuku la ekhwifa and uma ekhwifa usuke ekhuluma odoti bodwa ukuthi abasebenzayo abaphelelwe ngumsebenzi uma kuwukuthi amantombazane lawo amancane lawo andiswa laba hlezi babuka behambela iy'ngane ziyoku athi azimithi iy'ngane lezi khonto efaka ngisho le emlomeni uhambe ubhizi-ke wena-ke uzongena lapho uzoyifaka lapho. Hayi wena angikushiye kodwa. Hayi. Bengicabanga ukuthi ngidlule la kuVumani khona into engifuna ngisiza ngayo yesikole. Yeyi, uyaphi lapha? Yase ngimfuni nje lo mfana. Uyokwenzani lapha? Uyazi sengimfuni, ngifuni kabi lo mfana mina. Ha. Awu. Sanibona makhelwane. Hawu ma uyakubingelela nje. Hayi angimfuni kabi lo mfana. Angimfuni. Ngimfuni. Angiyazi ke le. Abantu sebaloya emini nje. Uthi umuntu angavumi ungenzanga lutho. Ayi. Kodwa nje mafanele ukuthi uvume uma ubingelelwa. Hey. Hey, ungalokhu ungifunela lo mfana. Musa ukungitshela lo mfana, angimfuni lo mfana. Awuzwa yini? Yo hayi, Hayi. into ebingelela. Susile ngiyakubona. Ngimfunda lo mfana ethi kutshelile. Yini inkinga yakho? Lutho. Hayi wena ngani? Suqala ukusa. Hawu, ma. Ngiyakubona. Ngibhekile. Hayi, angiqondi. Ayikho, ayikho nje into. Angimfuni lo mfana ngitshelile nje. Phuma kuye. Awenzi umsebenzi wale ndlela uthathe amabhadi yokho amanzi. Wangicasula. Hello. Waze wangithusa. Hey, avukhuthele yazi. Nawu umthetho wami ngento yokuthatha sho ukuthi. Ingakho ngakhetha wena. Yayi. Hayi. Ayi. Kwenze njani ngiyanibingelela laphana nje ngibuya ngathi nimuncu ngathi niwulamula. Kwenze njani? It's a long story. Uyazi nawe uma ne-drama and stuff. So. Cela ukuthi ungazinaki zonke lezo zinto. Kufanele unake mina nawe uthando lwethu only. Kodwa uma wakho Ha, cela ungiya kuma please. Yo, ish. kodwa isithando sami. Hold my hands. Kumele ukwazi ukuthi ngikuthanda. Yeah. Mina uma wakho ngeke ngihlukane nawe ngenxa nje ukuthi noma wakho. Yeah, nami kona lokho ngisho ngeke sihlukanise uma noma ngikanjani. Imbali enjena. You know. Ngeke ngihlukane nawe mina ngenxa yama wakho. Mina lokho kumele ukwazi. Yeah. Ngikuthanda, yes. I love you too.